kaMaskandi uqabula intokazi yaseGerman kungavunyelwene. Bafethu enginibingelele ngiphinde ngamukele kuyo lapha ne-channel yami ehamba phambili igeze lami igama engumfeze kuntuthuko kaKhumalo bathi la sibona amagomede. Mawuthi usemusha la channel engizocela ngisho ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. Intokazi engumethuli wezinhlelo zethelevishini waseGerman ekode sizakhela udumo kuleli ngokucula uMaskandi uKaren usola isihlabani somculo waMaskandi ukhangelani DSD Mhlongo ngokuqabula kungavunyelwene. uKaren osanda ukuqopha ingoma noMaskandi umzojiva zimnike Kenyeza ethi sibuyile. Uthe lesigameko simehlele kwimzansi uMaskandi experience eKagiso Stadium eGauteng ngomgqibelo wedlule. uKaren uthe ubehamba nojiva ngenhloso yokunandisa emcimbini kodwa kwagcina sokungenzekanga ngenxa yokuthi bebengazilungiselelanga bendawonye. Bathe laphana uma bengena lapho kupaka khona imoto bapaka ubese ephuma ngaphandle kwemoto kanti kuzoqhamuka enye imoto emedlule. Laphana uthe bekuhleli phakathi uDSD othe angabona uKaren wamphamisela isandla maqedwa wanxusa umshayeli ukuba amise imoto ebehamba ngayo. Esemile laphana umshayeli uDSD ugxume ngaphandle maqedwa wamemeza wathi Karim kufanele ngiqabule. Uthe uma ethi yena cha corona esho into efuzeleyo kusho laphana intokazi uKaren ebalisa. Uthe akanabudlelane noDSD futhi ubengamazi nokuthi ungubani. Yonke lento yenzeke ngakho ukuphazima kwese sondela kuyo amgaxa maqede wathi mncwanga uthola ukhisi wami kanti kunomunye ebekade eshuthi ingakho ubona ubuso bakhe lapha nabuyinjana esithombeni. Uthe usize ukujikisa ikhanda ngesikhathi uDSD emxina ngokhisi lapha bengeke avuma umqabulo wangempela. Ebuzwa ngalesi sigameko uDSD uvumile ukuthi umzili uKaren encokola ngokuthi corona kodwa ucelile kumqabulo. Uthe okumenze wamqabulo ukuthi usuke weqiwe injabulo ngesikhathi embona ehamba nelinye iciko. Ujwayele lapha ukuzwa ngaye ukuthi ungumuntu olunye uhlanga kodwa usebenzisana noMaskandi okuyinto engajwayelekile. Kusho laphana uDSD uqabule uKaren maqede wazibongela kanje kuFacebook. Wabhala laphana kuFacebook ukuthi usikhaba sijikijela kube sayijikijela ngabe sesibaqedile abafazi babelungu eCarlton. Le ntokazi eshadile ithi azikho iy'nyathelo ezoyithathela laphana uDSD ngoba ubebukeka ephusele kanti futhi nalesi sigameko sigcina sesiphenduka ihlaya nakubantu ebebebuka. Bafethu bekulona udaba enginithulele lona lena. Ngiyazi abantu abaningi ebasibonile isithombe esifake uDSD enkundleni zokuxhumana kwakhona futhi abaphawulayo. Mina ngifisa ukuzwa ukuthi wena kuthini okwakuphawula njengamanje njengoba sekwenze kanjena njengoba suzwa mhlampe lezi ndaba zokuthi le ntokazi ibingabe kungavunyelwene mhlampe kuthini okwakho kuphawula. Hamba ku-comment section sixoxe ngalolu daba. Bafethu bekumnandi sendaweni niphathe kahle nibe nosuku olumnandi. Ningakhohlwa ukukhomenta, ukulike kanjalo futhi nokushare.